Sanibonani-ke, ake nginibingelele nonke lapho emakhaya. Themba-ke ukuba nonke niyaphila lapho emakhaya. Igama lami-ke mina ngingumthuli ngwakaButhelezi. Ngithi-ke ake ngikhulume ngenye ingxenye ekhona lapha kule ncwadi, incwadi yezibonelo zezinhlelo zeziqoqelalwazi ezakhelwe ulimi lwabantu. Kukhona-ke lapha kule ncwadi esahlukweni sokuqala lapho okukhulunywa khona ngezinhlelo kanye nangezinsizanhlelo zeziqoqelalwazi ezikwazi ukucubungula amagama, izakhi zamagama, kanye neziphongozo, nezijobelelo, neziqu emagameni-ke esiZulu. Engithanda ukubalula-ke lapha ukuthi ekufundeni ngezingcezu zenkulumo, ekufundeni ngokuba amagama esiZulu akheka kanjani, kukhona okusha esikubonayo, kunendima entsha indlela lokhu okuzokufundwa ngayo noma okumele kufundwe ngayo. Ngakho-ke engikuphakamisayo nokuphakanyiswa lapha kule ncwadi esahlukweni sokuqala ukuthi-ke uma kufundwa, ake sithi nje kufundwa ngeziphongozo emagameni amabizo, emagameni esiZulu, amagama angamabizo. Kufanele ukuthi uma kufundwa ngezinto ezikanjalo kufakwe ubuchwepheshe obusiza ekuthenini-ke umfundi ofundayo ufunda ngazo iziphongozo, akwazi ukuthi abusebenzise lobu buchwepheshe ukuze afunde ngazo iziphongozo, noma asebenzise bona ubuchwepheshe ukuze azibone iziphongozo emagameni esiZulu lawa azobe ewafunda umfundi. Ngakho-ke ilokho okuphakamisayo ukuthi kumele bungene ubuchwepheshe uma kufundwa ake ngenze isibonelo nje, uma kufundwa ngokwakheka kwamagama esiZulu, kufundwa ngezijobelelo, kufundwa ngezigaba zamabizo. Kumele ukuthi ubuchwepheshe bufakwe uma kufundwa ngazo zonke lezo zinto lezo. Ngokuphakamisayo ukuthi-ke abafundi kumele ukuthi babusebenzise ubuchwepheshe. Engikuphakamisayo futhi ukuthi nabo labo abasuke befundisa lona ulimi, nabo kumele ukuthi bafunde ubuchwepheshe, babone ukuthi busetshenziswa kanjani, ebese-ke befaka lapho uma befundisa babusebenzise nabo ubuchwepheshe lobo uma sebefundisa ulimi. Okunye kokubalulekile okuphakanyisiwe futhi kuyo le ncwadi le esahlukweni sokuqala ukuthi ubuchwepheshe lobo kumele buhambelane nalo ulimi lolo osuke lufundiswa. Ngeke kuthiwa-ke kufundiswa ngokwakheka kwamagama esiZulu, kufundiswa ngezingcezu zenkulumo, kufundiswa ngezijobelelo, kufundiswa ngezigaba zamabizo, kufundiswa ngeziqu ukuthi zenjani iziqu, kufundiswa ngamabizo, ngezenzo, ngezibaluli, ngeziphawuli, ebese-ke kufakwa ubuchwepheshe bolimi lwesiNgisi. Ngeke kuze kuhambelane. Ubuchwepheshe bolimi lwesiNgisi kumele busetshenziswe khona olimini lwesiNgisi. Ngeke kuze abukho ubungcweti nokuhlonipheka ekuthenini kusetshenziswe ubuchwepheshe bolimi lwesiNgisi olimini olufana nolwesiZulu. Ngakho-ke ubuchwepheshe lobo okufanele busetshenziswe
bekufundiseni nje mhlawumbe ngokwakheka ngeziphongozo ulimi lwesiZulu, kumele kube ubuchwepheshe, kube ubuchwepheshe bolimi lwesiZulu, ubuchwepheshe obakhelwe lona ulimi lwesiZulu. Hayi, ilokho-ke nje kuphela, kodwa-ke konke okuhambelana nalokho bengikubalula njengamanje, kukhulunywa ngakho lapha kule ncwadi, kanti futhi kukhona nokunye-ke okuningi okukhona kuyo le ncwadi okukhulunywa ngakho. Ilokho nje kuphela bengithi angikudlulise. Hayi, ake sibonge kakhulu, siyabonga ithuba.